Mzansi South Africa, ngane zakwethu, angithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Inkulumo nayo la ikhona bafowethu, iqondene ngqono nogatsheni bafowethu. Ugatsheni sokukuningi bafowethu osekukhulunywe ngaye. Siyabuka la kuma-social network, kuma-social media. Kumele sikhulume phela bafowethu ngomuntu noma kuthiwa usenze kahle noma usenze kangcono. Singaba good ekukhulumeni mangabe enze kabi, sibe good lapho. Inkulumo ithini manje nogatsheni namhlanje? Ngithi mina yabo le ngoma le kaLimit ngiyayibonga kakhulu, noma ngithi ngibonga uLimit ukuthi amfake ugatsheni kule ngoma. Mina ngibongizwe lo yagatsheni engimaziyo egagula sophongolo, lo yagatsheni ocikozayo engomeni, lo yagatsheni onoshuni wakhe ohlukile, ngoba vele efika la emculweni akaze kuthiwa uculisa kabani ugatsheni, yabo. Uke washaya nama-hit nje, washaya ngawo ushuni wakhe. Funa futhi sikuqonde lokho singabalandeli ukuthi ngeke uma umculo uthi ushaya ama-hit njalo akwenzeki kanjalo. Akusho ukuthi mangabe upheke namhlanje wafaka ukudla itswayi eliningi nakusasa usuyofaka itswayi eliningi. Singaba futhi good ukukhulumeni ngomuntu noma ucindezela igama lomuntu uma engenzanga kahle, kodwa uma isenze kahle futhi sithule sihobe ngathi asiboni, yabo. Thina sokhuluma thina ngoba siyabona iqiniso, siyalithanda, siyalimela, uyabo. Simbonge nje kakhulu uLimit umfowona lo ukuthi amfake ugatsheni la, amfake naye futhi ugatsheni wavele wasiqinisa ngempela isandla. Okungithembisa kakhulu ukuthi ne-album futhi nayo leyakazoyikhipha yakhe ugatsheni izogeza igama lakhe kulabantu bese bemkhuluma kabi, sokuthiwa thwetshulwe iy'nhlanhla zakhe kuze kungena amagama abanye abaculi. Angicabangi futhi leyo nto ukuthi iwumqondo omuhle noma iwumqondo o-right. Ake ngithi nje ngikunika amanothi, uyithathe lento yokuba umculi uyifake ey'cathulweni zakho, ubone ukuthi wena ungahlezi ushaya ama-hit, ubone ukuthi wena akwenzekini uma umculi ubhekane ney'nkinga kini emndenini, akwenzekini nje kube kuhlangahlangana ekhanda lakho. Funa singakukhohlwa lokho, bangabantu abanemindeni, bafesana nabo ney'nkinga njengathi. Ekugcineni umculo umsebenzi wabo, nawe emsebenzini kuyenzeka ube nosuku olungekho luhle noma ungaperform kahle emsebenzini, kodwa lokho akusho ukuthi inkampani sokumele ikulahlele ngaphandle. So nje ngithi apho ugatsheni qinisa impela lapho, ngoba mina bese sengiphatha lezi ndaba ukuthi uyabona kuthiwa usephuphile wathwetshulwa yabo. So ngiyayibonga le ngoma le kaLimit, zimnandi nazo ingoma kaLimit zo-2, zikhuluma ngothando, zifunela umuntu oyijabulele nje nomuntu wakhe. Bafowethu sibonge kakhulu futhi ne-support yenu, ukhomenta nokushare amavidiyo nokusubscribe. Ngicela futhi wakho umbono ukuthi wena uyizwe kanjani kule ngoma lapho ugatsheni akangena khona, yena qobo umuzwe kanjani. Usangasho ukuthi uyilo abahleze ekhulunywa kuma-social media kuthiwa uphuphile ukuthi nokuthi. Angibonge kakhulu ngesikhathi senu bafowethu, nibe nosuku oluhle, amen.